أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وقال الله تعالى عز وجل في القرآن المجيد وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Lapho umhlaba usufike ekugcineni uzamazama okokugcina, u-Allah umdali ubuye aphinde futhi athi encwadini yakhe engcwele, wa idha qila lahum, uma abantu betshelwa, la tufsidu fil ardi, yekani ukwenza inkohlakalo emhlabeni, yekani ukumosha, yekani ukwenza izinto ezi-wrong ezingathandeki, amahlazo, izinto ezinyanyekayo emhlabeni. Bona bathini? Innama nahnu muslihun, kodwa thina singabalungisi nje. Konke thina esikwenzayo kuhle, abayiboni into embi kulento le abayenzayo. Abantu emhlabeni sebaphenduke baba abathakathi bengasebenzisi imithi. Umthakathi into enhle kuye yimbi, into embi kuye yinhle. Abantu sebephenduke baba yileyo nto leyo ke. Lalela-ke ngiyakuphindela futhi ukuze uzwisise kahle. Ngizoyihaya sankondlo lento engiyibhale la. Ngizoyihaya sankondlo. Kodwa umdali usekutshelile, ngikhothela ivesi yeQuran uthi umdali uthi umhlaba usufike ekugcineni. Nami ngiyakubuza-ke ema-Afrika, ingabe ngempela umhlaba usuzamazama okokugcina na? Lalela-ke, abantu ababoni, basithwe izono. Yekelani izono namacala, niphendukele enkosini isikhathi sisekhona, lingakashoni ilanga, ningalilahli ithemba emseni wakhe. Asikho isono esingaxoleleki. Umhlaba uyazamazama, ngabe umhlaba usufike ekugcineni na? Nina enibulala abantu bengenacala, nibabulale kabuhlungu, nibacuye bezwa, ngoba kusho inyanga yathi, umcuye ezwa, isikhalo sakhe ngeke sibuye silambatha. Umbulala kabuhlungu kanjena, umbulalela izinto zakhe azisebenzele kanzima iminyaka ngeminyaka, ukhohlwe yinto eyodwa. Umuntu akaqhumanga etsheni noma akanyiwanga inyoni. Niyothi lapho seningozulane imihambima, ningasazi ukuthi ilanga liyaphuma noma liyashona, baqale emakini basiqambele amanga bathi amaloyo noma amabulawo, ngoba nidlelwa umona, kanti cha, kubuya izinduku zenu. Yazini lokhu, bonke ubuhlungu buya enhlizweni. Izinyembezi zomuntu nezomndeni wakhe aziweli phansi. Ngaphambi kokuthi uyombulala, ngaphambi kokuthi uyombulala, isiphumile inamba, seliphumile igama lokuthi ubani namhlanje ngimfune ehlangene nabakubo. Namhlanje ngimfune idlozi noma ngimfune ithongo. Ngaphambi kokuthi uyombulala, awukuhamba uye kubo. Ufike ubheke umkakhe, ufike ubheke abantu bakhe, ufike ubheke abazali bakhe, ufike ubheke umndeni wakhe wonke. Bese ubheka igalelo alidlalayo nendima ayidlalayo ezimpilweni zalabo bantu labo. Bese uzibuza ukuthi ngempela kufanele yini ukuthi umbulale. Uma ngabe usumbulele, lo mkakhe, le ndoda yakhe, labazali bakhe, lo mndeni wakhe, labantu bakhe, sebezoba umtshingo ubethwa ngubani? Bese uyasithatha-ke isinqumo, mbulali ndini ongenanembeza.
izinyembezi zomuntu aziweli phansi. Igazi lakhe malike layithinta inhlabathi usususe uthulile zichwe. UngumZulu ngizwile. Sengathi umdali angavula ababulali amehlo, abavula ingqondo, abaphilisele unembeza, bayiyeke lento abayiyenzayo ngoba ijike ixake bona ekugcineni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.